Imvula enamandla ehlasele KwaZulu-Natal kuleli sonto ishiye umonakalo omkhulu ikakhulukazi ezindaweni ezakhele umasipala weTheku. Bayisithupha abantu abashonile kwathi abangaphezulu kwekhulu basala dengwane. Ibalelwa e36 imizi ecekeleke phansi kanye nengqalasizinda. Ibe nayo futhi umthelela kwingqalazinda yethu yabulala amakliniki yalibulala destroyer libraries ethu. And lokho kusho ukuthi ke sibuyele emuva njengeTheku ngoba kwi-budget esuke senayo ukulungisa ingqalazinda yalimala ngesinye isikhathi kudinga ukuthi manje sibe sibala silungisa ephuthumayo. Uhulumeni wesifundazwe uzohlinzeka ngosizo imndeni ekhahlamezekile. Ungqongqoshe ke usekuvezela ukuthi njengoba kusetshenziswana neTheku bazosizwa ngokuthi kube nomngcwabo onesizotha umngcwabo ozokwenza ukuthi umndeni yize kube lula ukuthi kubuyiswe imphefumulo kodwa ke imndeni izokwazi ukuthi ke iduduzeke. Ubalelwa ngaphezulu kuka 3 billion wamarandi umonakalo odalwe izikhukhula esifundazweni.